Bengusomlomo womkhandlu waseMzumbe. Then ke mase umuntu emuva kube nokungaboni ngasolinye la ke umuntu kade ekhona sike sithi ke la kumkhonto wesizwe sike sithi kagogo kwaba ukungaboni ngasolinye ke ngezathu ke ezimbalwa ezenze ukuthi cha umuntu akasakwazi ukuqhubeka abe ingxenye yaleyo nhlangano ngoba ibisiphambana nezinto thina esithunywe zona umphakathi ngoba manje bengivele ngu-ward councillor la ngibe ngusomlomo so ke nizoqonda ke ukuthi ma u-ward councillor uyadingeka umthetho uthemba kwezinyanga ezintathu iba nomhlangano wokureporta back emphakathini so now bese siphambana ke ngoba bese utshelwa lapha ukuthi manje wenza into wrong nje sithi siphasisile ibudget ye project ethize yase ward 11 uthi uyavuka ngakusasa kuthiwa isekho bese kuthiwa hamba uyodefenda lo nto emphakathini saphambana ke because mina ngithi cha angikwazi ukuyoqamba manje emphakathini so ke that is why namhlanje ezisimila umkhandlu wethu waseMzumbe ungaphansi kweso lomlawuli then kuthiwa so under administration so kwa implement section 1391 so therefore ke u department yakwaCoxa wabeka the same ama reasons nami engangiwasayithile ukuthi no angisakwazi ukuba ingcenye yaliyanto leya angibe ngaphandle bese sesibuye ke ngoba phela umzabalazo uyaqhubeka futhi awukwazi ukushiya umzabalazo ubabuka abantu bakithi usizo usulibonile suka kufanele uthole enye indlela yokuqhubeka ubalwele simi lapho nje manje.